Qhawekazi, ubuhle bakho qhawekazi, obegolide. Ubuhle bakho buqhakazisa izimpilo zethu. Umamatheka ngothotho lwamazinyo okucweba umkhathi. Uqhakaza okwezinkanyezi esibhakabhakeni. Iphimbo lakho limtoti njengamanzi esiphethe entwasahlobo. Lona lingumkenenezo ukubuyisa ithemba ezindlebeni zethu. Uliqhawekazi elibuyisa ukuzigqaja neqhabu. Liphinde liqhakambise nekhono elinalo ngobuciko balo. Ube isibonelo esihle entsheni ngoba ubuzigqaja ngemvelaphi yakho. Uziqhenya nangamasiko akho. Uthi noma sewugqize ngobuhlali bakho bekhethelo obuhlobile uqhoshe. Uze uhambe saqholosha njengonomkhubulwano wesizwe. Vuma ngenanele ngikubize ngeqhawekazi. Ngoba iqhaza olubambile ezimpilweni zethu lingangamanzi olwandle. Uligage liyikazela imiyezane lagubuzela ngemvakazi. Ubuyisa ithemba kwabangasenalo uphinde ube ngumduduzi wezinhliziyo ezephukile. Siyaziqhenya ngawe qhawekazi. Sikufisela unwele olude sithi nempilo ibe mhlophe qhawekazi.